Kena sizanzi zomnyamukela zimhlophe sila esigodlweni sila emtubotubo sila esibayeni njengamanje iNkosi singene ngaphakathi esibayeni njengamanje kunizulu okhombisa khona ukuthi njengamanje isibusiso into eyenzeka lapha esigodlweni Mukolo Nkyaka production Mukolo Ngonyama media into njengamanje okumele uyiqaphele ukuthi iNkosi sikhona ngaphakathi amabutho khona ngaphakathi uyaqopheka ke njengamanje umlando kuba ke ngasho ngathi iNkosi umtubotubo nasemlandweni yayivele inomlando omude kakhulu uzokhumbula ukuthenga kwesitimela ukuthenga kwemoto oqala emakhosini oselo njengamanje buka umbukiso uyadlala phanya phanya ukuthi kwenzakalani okwethu #sikuthatha sikubeke unamathala nse unamathala nse unamathala nse unamathala nse unamathala nse sokushaya bunushewa shewa inkolo bunushewa shewa inkolo Enkene sezansi zulomnyama ndlela zimhlophe inqopho omlando nje ubona sonke kwaMkhwanazi njengamanje iNkosi iza lapha esigcawini izohlala nebandla wonke umuntu umlando ke uyayiphinda masikhuluma ngobukhosi bakwaMpunyoni ngobukhosi bakwaMkhwanazi ubukhosi bakwaMpunyoni njengamanje nanka amabutho lasihlalo somkhosi thina kwethu sikuthatha sikubeke Oh, my God.
ngidlo kwakwethu kahoho ishingabebiza beyiphanulile bethi iNkosi abani phakathi kwabo basho nje iNkosi isiphakathi kwabo andizaxega ingidi lajonga lagalawa leqina basiza umthandazo umshumayeli esephuma ngewindi banazonkulu Sebonga bakhona. Sizoqala uhlelo lwethu cela baba mfundisi uMdletshe asicela uNkulunkulu awubusise nomkhosi wakithi kwaMkhwanazi. Baba mfundisi uNkosi sicela uNkulunkulu abe nathi ubesifika esiphepheni. Lapha olwandle kutheka bangabe kuqeda ukuthi kube njalo nase kuphathwa ke yilembe izwe sakha isizwe samaZulu. Thina bakhwanazi sangena nomxhaka wakwamthethwa ngoba yila sakade sikhuleka khona sazoba ingxenye yokwakhiwa kwesizwe samaZulu. Thina nje umcimbi ekwakhiweni kwesizwe samaZulu. Uthema kudlula lapho ke ilembe likhothama uthatha iNkosi isilu udingane nalapho thina sasingabe saphatha izwe manje sangasabukela abathethwa ngesikhathi ihlezi ilembe sasesibukela indlunkulu Zulu ngoba bese kwakhiwa isizwe samaZulu. Uma iNkosi ikhothama udingane naye waphinde kwadlula before ngaphambi ukuthi isilu udingane sikhothama bayazi abangamaZulu ukuthi kwakuba lempi eyabaphakathi kwesilu umpande nesilo udingane. Thina bakhwanazi salwa ngasohlangothini lwesilu umpande sayinqoba-ke impi nesilo umpande kwathi emveni kwalokho-ke kunomfowabo kaVeyane okwakuthiwa uMbilini okuthiwa wayibhince nje kahle nje wanibona thina nje wadlala sekuyijo wadukela ukubongela ukuthi unqobile isilo umpande. The wayidlala-ke uMbilini samthanda isilo umpande sathi akubiza udade wabo umntwana uNtikile kube uye esizomganisela lensizwa le. Awayethema ilethwa-ke yaphakamisa isandla lensizwa yakwaMbilini umfowabo kaVeyane yathi akuyona ebhekizwe le kwaMpukunyoni kodwa ebhekizwe uMayanga. Abantu-ke ngalezo yikhathi baba ngayigijimeli izikhundla okungazona ezabo futhi abantu ngalesikhathi babekuhlonipha ukulandelana kwamabhulu. Sasa sibuye sithi isilo akuhange kuyolanda uMayanda walandwa uMayanda wakhothama ngaphansi ongangezwe lakhe wayesemnikeza-ke udade wabo umntwana uNtikile ukuthi akayeke manje eyokwakha ubukhosi kwaMkhwanazi kwasekuthathela ishape noma kwasekuthathela igunya-ke ubukhosi kwaMkhwanazi kwaqala lapho uma ubukhosi obuhlonishwayo noma ubukhosi osobungaphezulu kwey'ndawo ey'ningi ngifuna ukukhuluma ngiphume nami ngishelelele kodwa nje savela lapho thina njengabakhwanazi saqala sazokwakhelwa manje ubukhosi ngegazi lasendlunkulu. Uma lefika umntwana uNtikile kwaMkhwanazi akazange aqala zogana kuthiwa wathi isilo umpande akukhonjwe indawo la ezokhandelwa khona umuzi. Lo muzi ozokhandwa-ke wakhandwa ngempahla yesilo abakhi besilo sathi suqamba igama isilo sathi kwanamathiya okuthiya igaba zabafazi bakwaMkhwanazi ngoba isiphimo enkulu sekuyena ozalile abakhwanazi inkosana. Abakhwanazi ngalesikhathi babakhwanazi noma behlonishwa kodwa akafinyeleli kule level yokuthi bahlonishwe baze bathathe ukuthi bayigazi lasendlunkulu. Utheke bayifika-ke inkosazana yobukhosi bethu noma yasendlunkulu yethu kaZulu nje iyathuthwa izokhonza la ngaphansi kwenkosazana ukuba inkosazana iphume. Uthe sihlezi-ke sihlezi inkosazana yayisimubuyela ithumela umyalezo esilweni ubani uqali ngihlezi kaMkhwanazi kodwa ngihleli kabi ngiyafinyeya angifinyeyi olwandle. Wayesibuza-ke siluthi ubani lo ovimba umntana wenkosi ukuthi angafinyeleli olwandle akaphishile iy'nyawo seziyothinta olwandle.
bayazi ke umlando kwaMkhwanazi kwabe seke siyithishilwa ke ngisho imingcele yakwaMkhwanazi yaqala ukwakhiwa sekukhona inkosazana ezalwa eNdlunkulu kwaZulu sanweba ke izwe sanweba kwathiwa ke lelizwe siliphathele ingonyama lobukhosi kwaMkhwanazi akusebona nje kwaMkhwanazi kodwa sekuzingane zaseNdlunkulu kwaZulu wabe seqhubeka ke umntwana uSomkhele ezala ke inkosana yakhe uMtubatuba uwo lomuzo kwaNomathile waqhubeka uMtubatuba naye wazala amadodana uMtubatuba wayegana abakhosikazi angaphezulu kwa-27 ebese kuzothi amadodana angaphezulu kwa-30 amadodakazi ke kwangabaleki lobu bukhosi bubuselwa njalo kwaNomathile uthe mayiseqedile inkosi ukubusa amadodana enkosi ayadinga amakhanda ahamba qala inkosi ingakahambi yingakho kwaba sekuba nengcoviya emveni kweNkosi uMtubatuba ngoba onke amazibulo namakhosana enkosi uMtubatuba emizi ahamba qala inkosi ingakahambi yona okwenza ukuthi mangabe sekufanele ukuthi uze ukuthi ubani olandela inkosi uMtubatuba kwase kusuka uDungunyana lolu Dungunyana ke losuka lapho luhamba iminyaka wonke umuntu kwaMkhwanazi athi mayibona nje evunule kahle ayibize inkosi kwagcina sengathi manje sekukhosi sesikhetha amakhansela kwaze bafika lahlala khona sisiyamlungisa lo bukhosi sifuna kubuyele ekhandeni lenkosi uMtubatuba okumadam umadam ongahlalanga ehlalweni ngenxa ukuthi wahamba inkosi sekhona wazala naye umntwana uMagweba owathi manje yaqala ubuza ukuthi inkomo uyidlaphi yena uthe kusalungisa yonke leyo nto wahamba naye futhi ngokulimala kwasho ukuthi nezingane zomntwana uMagweba zincane kwaze wasukuma ke insizwa kwaMkhwanazi ke kubizwa ngobukhosi akukhandwanga abelungu noma kukhandwa abantu abathile sizokuchaza sifike lapho babukhona ubukhosi kwaMkhwanazi kodwa noma ilembe lingakahlali ehlalweni sasibukela abathethwa sibabukela nje izwe ngaphansi kaDingiswayo kodwa kuthema ngabe uDingiswayo eselwe noZwide waqotshwa uDingiswayo angifuni ukungena emlandweni wabathethwa ngoba ikhona inkosi kaMthelo kaze ngihlawule kwame sekuba kufaka sithi ITB ngoba kuno TB egcinela ngani manje lo ITB ngizokhuleka enkosini ubala amakhosi asuka kude kakhulu lana athena ndaba ezitha inkosi esizwe asizukwazi ukuthi nasingethi kuzokweseka njengoba wabona amakhosi emaningi kanjalo azokweseka isizwe sakaMpunyoni azokweseka uzakwabo azonika uzakwabo izeluleko ukuthi izwe liphatha kanjani azonika uzakwabo izeluleko ukuthi njengoba usungena esibayeni kade ubika kokhokho omkhulu bakho kusho ukuthini njengoba nenkosi beka kade ichaza ukuthi ukuhamba kwami akusezukufana nokwaqala labantu engiphila nabo ngixolele bangani bami angimzondi sengiphokwa nami isimo ngisamthanda nje phela ngikhuleka enkosini uZubani udakwalele ezweni ngamaphumulo ngikhuleka enkosini uNyawo oqhamuka kuwesinaye lana emkhanya kude le eJozini khuleke kuNkosi uMchunu Macingwane uNdlunkulu wala ekhaya ke uMamchunu angani ngokubuza ngoba uzosenkosi noma ngobuchemile yini bese ngikhuleka kubatshana baseNdlunkulu kaZulu hayi ngithe uthatha 5 hours i-hour elokubingelela 1 by 1 nonke angijahile ke okungathi ukuthi ngisesizweni sami ngisekhaya mengiceda nje noma kushonela ngiyaphuphuka ngithi ngiyalala khuleke abantwana bakho baseNdlunkulu nina besilo nina bendlovu enamandla ngiyakhuleka kini nonke kuyintokozo ukuba khona kwenilana
kuyinjabulo enkulu mina nasesizweni siyojabula ngoba ikwenu la ube kuthona ningekho nina aba nama ngikho la lesihlalo lesokhosi endleli kusona ube kuthiwa uZulu awungekho ngabe nama ngihleli sasingahamba ndlela zonke ngoba inkosazana uNtikili wafika lapha ekhaya uyo wenza ukuthi njengoba ngihleli isihlalo esinamhlanje ingenxa yakhe ngiyayithoba kakhulu kini uMageba ngiyajabula kakhulu ukuthi nibe nikwazile ukufika la uma kukhona nina ukhona isilo uqobo ukhona wonke uZulu ukhona igazi lami ngiphelele njengoba ngilana ngidlulise ukubingelela kubaholi bethu bezepolitiki ubaba uDokotela uMkhize ungazi ucabanga ukhipha isibhamu ukhiphe umphefumulo ngizocela nje futhi ukuthi njengoba nila sisuke endaweni eziningi ezahlukahlukene nihambe futhi niphephile ungashiwo ukuthi kade kuyongenisa inkosi kwaMkhwanazi waphuma esibayeni kube sekushona abantu abangaka bese kushiwo inamba akuze kungithokozisa mina lokho ngizocela nje ukuthi niyiphathe kahle hayi namhlanje kuphela kepha kusukela namhlanje kuya phambili niyiphathe kahle ningabulalani njalo ngihlezi ngibikelwa ukuthi esigodini esithize sekushona abantu abangaka bashona ngento yodwa isibhamu Nkosi esize ngehle nazi induna hlezi report Nkosi esize esigodini sami kunomkhubo wenzakele kushona abantu abangaka ngesilokwenze njani na isibhamu hey iyashupha lo nto leyo mhlawumbe nohulumeni engalekelela kuyona ukuthi usiza kanjani umphatha kabi ngoba la emkhanya kude umfukunyoni uma kukhona izinto ezimbi uvela uhambe phambili kakhulu uma sisibuka izinga lobugebengu la emkhanya kude iphesenti eliphezulu lasemntulu sibuka izinga lezifo iphesenti eliphezulu lasemntubatuba so izinto ezimbi ziyahlasela isho imthandazo sayidinga uma befuthi nibulalana usho ukuthi ngizogcina mina ngaphathanga abantu ngoba phela inkosi ngabantu bayo sizeni ukuthi nokunqande lokho ngoba angizokwazi ukuvuma ukuthi isizwe sobaba omkhulu bese sifele ezandleni zami basibumba kanzima kangaka besibumbela ngaphansi kohulumeni wamabhunu kepha basibumba basikhanda bese ukuthi masekubusa uhulumeni wethu omnyama bese siyabhidlika futhi asinqandeni konke lokho kulele ezandleni zethu amacala okudlengola uma singaya ama-police station akhona la emkhanya kude inkosi umuntu wathi municipality ihamba phambili akana abantu baningi kakhulu inkosi umuntu wathi municipality ihamba phambili emasontweni adlule nje indaba ezibuhlungu inhleze zikhona nina bendlovu enamandla nina besilo sethu esikhulu sakaZulu nina beNkosi uVeyana nina beNkosi uMayanda nina beNkosi uSomkhele nina beNkosi uMtubatuba nina beNkosi uMzokhulayo nina beNkosi esesihlalweni inkosi uMkhwanazi ngizocela ukukhuleka esihlalweni esikhulu saseNdlunkulu ngaphambi kokuthula inkulumo yami ngoba njengoba ngikhona la ngiyiduna lesilo ngiyizinyane lesilo ngibhekele isilo isizwe sayo esingapha kwaMkhwanazi ngicela ukukhuleka siphame sonke sikhuleke esihlala esikhulu saseNdlunkulu wena wendlovu bayede hlanga lokuhlala ngizoqala ngikhuleke emakhosini aseNdlunkulu ngenxa yokuhamba kwesikhathi angisenzi ukuba bikho mude ngizothatha nje amahora u5 hours kwensheshe ngiqede ngafuna ukuthatha isikhathi eside kakhulu
ngizocela ukukhuleka emakhosini ngale ngokhuleka enkosini yakwethu kwaMkhwanazi kwaDlangezwa kwaMkhwanazi omkhulu Shamasi ngikhuleke emakhosini akabiyela ngabomenziwa bondaba bondaba obiyela ke ngakhula ngilusa amaqhwaga akho nenkomo zobumba ngangiqhathele isizweni sakho ndaba ezitha ngicela ukukhuleka nje ngokukhethekile ngikhuleke enkosini umakhelwane wami inkosi umbuyazi esile nayo ungcele ngikhuleke enkosini unyambozo omkhulu ngikhuleke enkosini ugumede phakathi kwayo babilo phakathi kwayo ndokhulela nasenkosini ugumede umakhasa nokhona ugumede babili khona ugumede umakhasa nogumede ohlalo wethu lapha eMkhanyakude ngikhuleke nenkosini uTembe